uKhuzani bekulindelekile ukuthi atalaphe uNgizwe kule album entsha ngoba kuyaziwa ukuthi abazwene. uKhuzani njengoba etalaphe uNgizwe kule album yakhe entsha kushiyana imibono kubalaleli, abalandeli kanye nabathandi bakaMaskandi. Indaba kaKhuzani noNgizwe ivele yabonakala njengendaba enkulu edinga ukuhlalelwa phansi, idingidwe, balanyulwe noma omunye aphume abhekele omunye abhekele bengabhekani nhlobo. Ngoba lo mtalabho kaKhuzani ubathintile abantu abaningi ngoba ukuzwakele esefaka abantu abangangene okungamakhosikazi kaNgizwe. Ake nibuke le nto kaNgizwe noKhuzani. Lento enibiza noma ebizwa ngokuthiwa umntalabho kulesikhathi samanje. Bengikubuka ngathi noma kungekuhle kumina ngikaze ngijabulele into enjengaleyana. Bekungcono kodwa uKhuzani esakhuluma noNgizwe qobo. noNgizwe khuluma noKhuzani qobo. Kukhomba ke manje ukuthi kuyatsheka kuyongena emndenini. Mase kuqala ukungena emndenini kanjena kuzokwehla ithunzi zemndeni. Umndeni wasemachunini, umndeni wakaMpungose. Ayibheke le nto ingakeqi la. Mhlambi ivinjwe le nto ngokuthi uNgizwe akaphuma phela entweni kaKhuzani. noKhuzani akaphuma phela entweni kaNgizwe. Baqhubeke baphile njengabantu abangazange bazane noma babonane. Ngoba imbi ingawenza umonakalo. Umonakalo ngeke siubheke kuNgizwe, ngeke siubheke ukuthi uNgizwe mhlambe engashaya uKhuzani noma uKhuzani engashaya uNgizwe. Kodwa ngaba mhlambe omunye umuntu eseceleni. Besimosheka yonke lento. Ingakho ngihlale ngithi indaba zemntalapho angifuni. Siyacela ke bafowethu ukuthi umuntu onamandla akakayenze into ayiqinisekisa ukuba eyilabo abantu abahlukane ngeingubo okwangempela. Ngoba sekukhomba ukuba bezwana okwangempela kuwona umdlalo lo. Ngiyabonga.